Ah, ngicela ukukhanya akuhle kwesibhakabhaka. Ah, ngicela ukukhanya akuhle kwesibhakabhaka. Ah, ngicela ukukhanya akuhle kwesibhakabhaka. Ah, ngicela ukukhanya, ngicela ukukhanya akuhle kwesibhakabhaka. Ah, ngicela ukukhanya akuhle kwesibhakabhaka. Ah, ngicela ukukhanya akuhle kwesibhakabhaka. Ah, ngicela ukukhanya, ngicela ukukhanya akuhle kwesibhakabhaka. Ah, ngicela ukukhanya akuhle kwesibhakabhaka. Ah, ngicela ukukhanya akuhle kwesibhakabhaka. Ah, ngicela ukukhanya, ngicela ukukhanya akuhle kwesibhakabhaka. Ah, ngicela ukukhanya akuhle kwesibhakabhaka. Ah, ngicela ukukhanya. Umuntu evuka nje. Awuvule, awu. Uba lo manje. Amini uParaboy mfethu. Para boy yini bafana sina time kufika la kanje bafana. Awu solivashela lukwameni. Hawu. Buka nje bono. Ungena nama TV sting. I-bracket mfethu. Manje Wenza asoshayisa la la manje angikwasheli moto. angihlale phansi yebo lo bafethu. Into yama L. Hlala phansi mfethu. Uyabona shayisa la. Uhlala uthunekile. Hlala phansi Alex. Isho Alex. TV. Uyivusa phela noma usayantshontsha la. Ngithathe ekhaya. Emadoda ekuseni kanjena madoda ayibo. Agcinani nje bafethu shitha mfethu. Ey awu o Alex bafethu. Ayi. Sewusebebulele ekhaya safana. TV lesiyidayisa bafethu ngeke singawutholi 50 rand lana. Singawutholi mfethu ayibamba nayavuka mfethu. Kodwa bafethu ngisabile ngento eyodwa bafethu. Ekuseni kanje bafethu. Hayi ngeke madoda ngempela anigodile bafethu. Bafethu hayi. Okay bafethu nize ngani la bafethu? Ekuseni kanje. Size nina nje njengabangani. Wena uphuma phi wena sakugcina? Izolo kungekho. La wena. Hayi Awu good like luck. staff Usanofika endaweni? Eh sadwa. Okay sure mfethu hayi. Vele siyaba welcome abanjengawo mfethu. Shula. Kade la sinivakashela ngisakhiphisha ukudla. Yabona mfethu. Ngicabanga Hlala khona la phansi mfethu nawe uyabona. Ngakafa ngisho ifenisha nje sisanekile lapha iminyango ingubo unona angazi unona uthi uthele kamanzi kodwa mina ngiyikholwa le. Ethu. Fakufela umlilo nafana wena. Zishapho nafana ungenamehlo ithi. Awuthi ngiyibuka le mpahla ithi sidayisa ngamalini impela le mpahla le inokubiza bafethu inazo izinto bafethu. Ngayibamba nami. Uyokusha ngesipunu nendaba bayithenga kanjani manje abantu? Madoda yekani ukulwa madoda iyavela into yenza. Esikhulu. Njalo ngala ngibhizi nalo. But Ngitshelile. inkinga le nje i-wrong but ushaya into esoyidayisa bafethu. Mina phela mina ithi Sifice ngasayikini bafethu anithi ukuhamba kancane bona sishina thina bafethu. Ayisishaya indawo nje thina. Ya futhi anike ihamba bafethu. Kumele ngingivulele phela ngeke ngiphume endlini yami. Nisho Ngicabanga sobuya nje. Wena Alex ke siyakwazi nje wena umconsi uzohlezi ubuya. Sakubona sokuqala ukufaka mbodwa mfana wami uzobona. Vele uzokufaka. Hayi vele ngoba nazi anyadlanya. Wena Alex siyakubona uthinta thinteke ekhaya. Bese ke sisibhedlela. Ngasho umshanelo lapho. Hlali Alex mfethu. Awazi ukuthi nje umuntu omdala. Uyahlala umjita mfethu, uyahlala ekhaya. Lapho usuke usayiklina kusabuhlungu buhlungu iqolo. Kodwa uklina la. Sithena nje mina bafethu. Kodwa uklina la. Thatha la, wasiqhubeka. Usifice kahle sisayiklina baba. Sifica kahle sisayiklina. Awuqhubeka ufuna ukuthatha la. Yaqhubeka. Ayi ukuphaka baba. Ukukhaphuka komshanelo nje umshanelo bethu. U-Art nawo washiya nesikrebha somshanelo la. Kuyani vele ezondlethela ukudla. Awukhona Khona la endlini enkulu mfethu. Ya, mfethu. Sidla khona lapho. Hayi lezi zinto soyikhipha kanjani bafethu? Ayeke. Ey wenza kahle ngisisibhora manje bese ngizela mfethu. Alex mfethu. Alex, Ngizama baba. ukuthenga la mfethu. Uyayiqila nje wena kini. Mfethu ngithi ngiyivukela nje. Eh. Kodwa wena ngabo 7 sukusula. Usuke usulapha ekhaya mfethu. Kanjani klina nini? Abantu yami uyaklina ekhaya. Oh. Ngiya-understand ku-fast wena ayikho into eklinayo shuthi wena. Ake bengicabanga mfethu lana mfethu. Abangani mfethu. Khumbula mfethu lesi sithombe lesi mfethu Siyakhumbula besithombe sa-anti mfethu. Ekhumbula leya ntwana leya ngane yakhe le yashona kuthiwa yashonela la. U-Andile phela ngane ashona isancane vele leyo umfana mfethu. Ibuhlungu leya nto mfethu. Awuthi u-anti uzobuya mfethu. Awuzobuya mfethu. Manje mina ngikhala ngaleya ngane mfethu. Yashona isancane. Isancane ke not like ukuthi mhlambe isindala mfethu. Bese understand manje isancane mfethu. Uletha sisabancane. Sijabulela sidle. Acabanga ukuthi kushonile. Yewena mfethu. Plus kulezi iy'nsuku uNkulunkulu sevathatha abantu abancane mfethu. Ya mfethu siyabheda mfethu impilo yamanje mfethu. Ukuthi nabo abantu abancane bagangile mfethu. Mfethu oh manje ingane zamanje mfethu hayi. Usehlalaphi? Ehlala khona phela la lengane mfethu. Ehlala no-anti mfethu. Manje yamashelala la ayahamba nje. Ya mfethu. Lapho yayina-6 cabanga. 6 years. Ah, singane ncane kanje. Eyi mfethu ngeke. Ibuhlungu phela leya nto mfethu akuyona into emnandi nje mfethu. Ngiyayazi. Cabanga ngoba thina sitshela sesibadala kanje. Cabanga mfethu. Masitshela. Ufuna u-anti angasahlali lana mfethu. Kodwa baba wrong but bangasitshela mfethu. Sasona sinisa abancane mfethu. Yeah. Ya mfethu hayi. Akho kanje manje la bafethu. Seniyabuya vele manje futhi. Ya, hey bayi. Hey man, indaba ndaba ufike ngesikhathi esi-wrong mfethu. Abese-check-a nje la namajithami. Nathi nje isihlalo mfethu awuhlali ngani phansi. Akasiboni. Athi TV la wantshontsha. Yadlala mfethu. Bafethu, u-Alex ufike nini la? Into esihamba nayo. Hey mfethu Alex mfethu. Alex i-wrong kodwa lento oyenzayo mfethu. Ubethi uzoshaya ngamatshe la yo. Alex bafethu athi seqala uphazamiseka bafethu. Uqinisile futhi ngalokho mfethu. Eh mfethu Yabo yabo. Awukwahle, awukwahle mfethu. Ngase ubona nawe mfethu. Bafethu hayi. Isinzima impilo esiyiphilayo manje bafethu. Iy'ngane seziyashesha bafethu kushona. Bafethu, besikhuluma ngayo leyo ndaba bafethu ibuhlungu leya nto. Indaba sekushoniwe bafethu manje. Wolova shawe indlala-ke manje bafethu. Eyi, Anenze iplan phela Anenze bafethu. iplan, Ngiyabona bafethu. nathi bafethu asinakudla. Asinakudla bafethu. Nani niyazi u-anti ushile bafethu bafethu. Niyazi u-anti usewashiya bafethu wahamba bafethu la siyanicela bafethu. Yini manje leyo? Ele speaker lezi yabo manje. Awusizwa yini mfethu? Bafethu anikahleni bafethu sikhuluma ngokudla la sisiyaboroboroza la. Angizame manje nje bafethu noma ukodwa bafethu sokuhlala sokudla soyithuba. Siyangicela bafethu. Indlala bafethu. Uzobheka ulakhe, ulakhe vele hlezi kuxhafaza. Hawu uqinisile. Ulakhe mekutheni kale nkathi efikile la ubedla. Ulakhe yena uphi vele? Ngathi ngithi ngiyombheka bafethu. Simbethe wamdaka. Amani bafethu. Bafethu sibahambe nini nje bafethu? Isikhathi esingaka ngikubheka Futhi umuntu. ngilambile mfethu mina Hey, nami mfethu ngilambile mfethu. Hawe. Hayi Alex ungajabula ngeke udle wena siphandelana amajika. Siyabonga mfethu. Asesiphathe nje nanamanzi nje la futhi ukwehlisa. Mina indaba mfethu amanzi. Ingagcina nini ukudla mfethu? Hawe udlele emoneni lo. La sengiyakubona la. Ngale mfethu ngamshanelisa. Okay. Akacongipha mfethu. Eh. Umphendulele uNkulunkulu. Mfethu uzosixoshela ikhamera mina. Okay. Uyahala Alex. Wena uyadla kunamajitha wakhe. Uyahala wena. Ayo siyabazama la. Wena usububuza uyaqolozela nje. Uyahala. Sembize shinanenja. Alex wethu. Umuntu usenamamanzi ke manje. Siyawehle isisu. Sawehla isisu. Bafethu. Otholakala pho manje bandla. Usuwasenkhandleni. Khathe nambaba. Yodwa ngiphuma kagogo nje lapho ngifika lusa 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 lusa. Hey, ngizakheqa ngangena edamini baba lapho. Awamabhuti azagcwala amanzi. Eh bafethu umuntu wagcina nini ukudla? Mnandi la manje. Mnandi bafana. Wena. Wena Cocomelon. Wena. Ukunde kanjani kodwa awunakudla. Uyabiza ukunde. Phela wayesakhona antu wabo khona ngalesi sikhathi. Ngiyabonga mfethu. Sawubona ngibona Yanginca nomshanelo. Uyabanda lokho. Eh nangibuka igqolozweni esifunani. Usuphapha nawo lo uqala uyahala.